Sihela amagama okulingana lana ngeke silingane. Nginibingelele uyena uphila kahle wakwaNcubule obedlala indima kaNomalanga Mbhense eqomiseni kwentombi kanye nokuhambisa umjunju kaMamizane. Silokhu siyiqalileke lento ebesiyenza yokushutha lo mdlalo lo. Okuningi engikufundile okumayelana nokwenza isinkwa sombila, ukwenza ukudla kwefutho kanye nesijingi. Kuningi nje engikufundile nokuthi kahle kahle intombi makuthiwa iyaqoma kusuke kwenzakalani la. Mnganami selingehlula uthando lwalensizwe. Cabanga ukuthi manje ngoziqomela. Hayibo, sake wayizwaphi into enjalo? Ngoba wena mekuthi unesiqiniseko sokuthi ngempela uyamthanda lo mfana. Ufuna mina ngikhulume namaqhikiza amanye. Ngoba phela intombi ayisiqomela iqonyelwa ezinye intombi. Sengithembe wena-ke mnganami ukuthi uzongikhulumela namanye amaqhikiza. Ngibingelele kwena Sibalo ngokukhethekile. Ngisalethe nangu basket ophuma kuNaMbhense ukudadewethu. Uthe sinike la usuka kuyena. Abantu bazokufunda okuningi nje ngalomdlalo, bazofunda ukuthi amasiko aphathwa kanjani ukuthi agcinwa kanjani. Lalelani ke wezintombi. Cela ukuthi ningakhohlwa ukuthi uNomalanga akangeni ngaphakathi kanye nathi. Hayibo, kanti yena ngeke nazangeni ngaphakathi. Intombi phela ayingeni ithwele ngaphakathi. Sizofika sibeke obethu utshani bese sibuye sizomthathela obakhe.